bayadakwa emsebenzini abantu abanyanga. Wayisusa inkulu. iNdida uQuality eBulala uNgizwe Mchunu ephila. Sanibonani kuphinda kuplafunyela khona lo mbuso njengamanje ubingelelayo mathinto acebisa intombi zamshalaza lozona umshalaza lengabe dala zamqomba sangoma sange sinkombe vula nafico social natshana nathi mntana umuntu onqumana nonkomba ukutshela abanolwazi. Kanti baba ungizala umgogodwe nalo umshaya sangoma nabo sazophulapha. Umahlomba walingana dada mama lezikuba ilinganayo kana umkhwanazi. Ngane zakwethu angiwakhuluma manga so njengawasifollower isikhathi esiningi siyasilandele abantu ngokweqiniso siphinde sibalandele futhi ngayo zonke indlela ukuthi zonke izinto uma zivela ziba nobufakazi. So laphana uQuality uthumele khona isithombe ethi khona rest in peace awukodwa mhlaba ususenzeni usungazosithathele iqhawe lethu rest in peace in advance. Lokho okuye kube insambatheka noma kuye kubize ibhadi uma ngabe kuthiwa ubulawa uphila noma into yakho zenziwa kuthi umuntu ongasekho ubuphila. Lento yenziwa uQuality laphana abantu baphinde bakhala kakhulu futhi ngesenzo saQuality ukuthi ungambulala kanjani umuntu ephila yini le ngake senibangile right. Mina ngicabanga ukuthi uQuality indlela abembulala ngayo ngoba izinto eziningi akayiphendulile kanti futhi uphinde wayithulela emva kwezinto eziningi esekukhulunywe ngazo njengoba nazi ukuthi kukhulunywa ngayo left and right, up and down, horizontally and horizontal. Ngane zakwethu ngicela ukuthi uma usuku lakho beluqala la usubscribe and uma usuku lakho lwesibili ungifollow zonke inkundla zokuxhumana uphinde ulike. Ngiyabonga.